uzuba nami uzafika usula Salam. Yazi kunento engayithanda ngezolo. Kuba ukhawuleze wagqiba. Oh no angithi ukugqiba into eyenza ukuthi leli iyadi lakho ke leli yabona omakhelwane bonke bazi mina ngisheshi ukuqeda yabona ngithatha isikhathi eside kakhulu uyabona nje ngale ka next door bayazi ukuthi mina izinto ngizenza kaya ukuthi iyadi lakho lincane manje ngiyashesha ukuqeda Kodwa ke ngiyabonga ngexa sithi akhawuleze ugqiba but ndiyathanda mani ukuba uhlale mani usebenze ungakhawuleze ugqibe like ungayami ijonke yayibona uyayithanda xa injani no phela ngithi manje wena kumele uyithande kakhulu kunami manje bengibuka ukuthi uyabona indlela engenza ngayo angithi mina i-landscaping vele kade ngayiqala so umubone ngiyenza kanje ngiyenza ngendlela engibona ukuthi izokwazi uyabona nje umubona yonke indawo le kodwa ngiyakuthola basi ngiyakuthola Oh hayi ke ndiyakuva but then mina ndithanda mani yabona uba ingca yami ibe ntle ibe mncinci ibe mfutshane uze apha undenze lapha ngasedongeni iiflowers zami zibe ntle nomthi wami mani uyabona so ndingathanda mani uba uhlale emsebenzini wakho usufuna ngihlale khona-ke manje ngingahambi no phela uyabona-ke into engiyenza uma sengihlala la kusho ukuthi uyayinyusa imali ngoba ngifuna ukuhlala ndawona ngumuntu phela okukhutheleke mina-ke hayi mani ngiyithanda kodwa hayi kakhulu ngumuntu kodwa amasenti angazi ngakubekela kanjani angifuni ukuthi phela kube ngazi ukuthi ngizani angifuni ukuba umuntu onjalo kodwa ngiyathola ukuthi uzobona vele mina i-landscaping kade ngayisha kanti futhi okunye angikho emagcekeni kuphela angikho emagcekeni kuphela uplamba plambing ukuthi kuqhuma mali lento njani ngibe sengipha angithi kangenze dadam sokutshona phela iphuli into sami iphuli mina ngikwazi ukuyishaya ukuthi nginje dadam angithi phela ngikhulele eXhobo esigodini sokushuza ePoponono so nakhona besikwazi lapho ukushaya lento njani so kwenza ukuthi sikwazi ukuyistavate ngesikhathi ngiyibamba kanye ngizoke ngihlehla kanje naye yes hayi kaswakala Funa manje ukuthi ngisebenze mina amathuluzi angasetshenziswa endaweni khona ngizokhombisa ukuthi brilliant hello kakhulu angithi manje ngizama ukuthi ngenze la amatshe lawo angithi khona no fish lapha khona bezokwazi ukuthi ngesikhathi bebeshaye dadam ngikwazi ukuthi ngenze yonke into kahle hayi into right ngikhuthele ndiyakubona Mntolomba mani kunento engayithandanga apha ne ndinotice ukusebenza ngeflops accounted so ndingathanda uba ndikunikeze apha bendinazo safety boots ngicela uyiqoshe ngoba ntoni ngicela ungithathela zona basi ngifuna ungiphe esandleni okay ngifuna into ngifuna ukuyithathela yona ngifuna izandla zakho uzilethe kumina ndikunikele kubonakala uyangipha akhonto wrong na apha khange ngiyabona so ke ndicela uba uthathe izihlangu i-safety boots besikhona ne yimlo but then andisazazi baziphi but I think sesihlangane ngasasebenzisiyo and ngicela usebenzise sona uyabona-ke basi bengikuthanda kodwa uyabona uyakwazi ukuthi ungenzi ngikuthande kakhulu ngikuthanda kakhulu-ke manje ngoba njengoba usongipha iy'cathulo lezi uthenga ithe zami ngeke ushintshe umqondo no ngiyabonga angithi vele lento yamabhuzi angithi bingenze ilentwana isilungulela ngayiyekiswa yileyo nto njengoba ubona ngiqoka hayi ngoba udokotela but ke noko shame lezi ngiyacabanga ngithi lezi eyibizayo lezi zinawo amafeni ukuthi zikwazi ukuthi ngoba ayikwazi ukubiza ama-1000 ngoba ngiqoka lezi eyibhedayo mina ilento njani so i-buttershoot angithi yakwazi ukuthi mayilithi bese umile isitapa mnwana lapha kudusheka ukuthi mangibhalansa kuba buhlungu ne kuba buhlungu ngiyabonga busakhuluma lapho nansi nenye bengingathanda uba ndikuphe yona mani kunayo into yoba kubande apha ilendake leyoki ngiyabonga nayo nje ungayithatha uyinxibe ndingakunxibisa bazothini kufanele bazothi hayi saba ndikubambele ngapha hayi faka nangapha Mntolomba ngiyaqala ukujabula ngiyaqala ukuba nobaso onje kaloku
ubasi wakho akunakekele Ngiyabonga. ube right ube phambi kwabantu ungagodoli mani kuyabanda nobanda Kuyabanda nobanda. Kuyabanda nobanda. Yabona ukuthi kuyabanda nobanda. Ngathi ushenye into kodwa awushenye into. Kuyabanda nobanda. Unobanda ngithi manje ngathi umuntu. Phela umuntu odusha. creative Ngiyabonga. Bathali besho njalo. Ngoba ngiyabonga. Angiqhubeke ngisebenze ubuthe ufuna ukulala ngithi. manje nayo into engathi ngidiniwe I have to go to work but then sebenze apha and ungoyika ukundivusa if you need anything Okay. angiqani sithi anything I need anything Anything. ndikhona phendini Anything. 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 Like what? Is me. Oh, okay. Okay. Anything. Sengivele ngacishe ngangena bas yazi la ngingangani okay okay kusafe no yazi we bas ngiyaxolisa kakhulu kulukathi up and down angithi angijwayelanga lento ukuthi ngisebenze ngilalile khona emsebenzini njengoba ngumuntu owenza yonke into ngiyaqala nqa ukuhlala emsebenzini ngishawa ugwayi ngijwayele ukuthi mangibhemile engathi iyona ugwayi wenza ngibe like ngiyakwazi ukunyanyakaza ugwayi wenza kube umuntu nje vigilant so kingoku ngiya-observa mangibhemile uzofuna no egarage ngibonile la ungichazelile khona senginomuntu engimboyela kuthiwa ungcobo umapholoba i-security uvele wangikhonza ndizokwenzela kanjani konje i-wallet ngiyayithanda kakhulu okay can check once number yakho hayi no angisayishintshi inamba angisayishintshi-ke manje inamba yile enye kubaso ungizwa kambi I'm just gonna do it now. Okay. Let me just do this. Oh, send it like a cow check app. Ndifake ne-spice. Ihamba ne-50 rand. Ngiyabonga. Ngiyaxolisa kodwa ukuvusa. Ngizwile ukuthi umuntu osebenzayo and working from home. Ushilo ukuthi ubukhathi ngibonile ukuthi umuntu ubuthongo. Athala nje but then ke uyayazi ba anything. Ngivele ngezwe lina anything kodwa ngifuna ukuhlupha. Okay, ngiyabonga. Uhluphi ngidiniwe but then ke awungalala ngisabuya. Ngiyabonga. Ngiyabonga basi. Awuthanda ngimvusa. Tell anything for me. Anything? Like what? Beer. Sorry. Sorry. No. Yazi mangithi ngiyabheka la. Ngiyabonga kakhulu ngiyaxolisa ukukuvusa. Ngiyabona ukuthi ubusulele uyathuka. Ugwayi bengakwazi ukuthi ubiza kanje la egarage. Yazi kuvele yahamba yonke imali angisakwazanga ukuthwala ubhiya. Kanti ubhiya ngibona okungenza ngibe zivuthe. Mangaphuza ubhiya ke ngivele ngingasebenza kusa. Awu yonke ngizumorali. Ngizimorali sapho ngiqhubisa phezulu. Ngikwazi ukuthi shonele. Mina ngibe yoyo. Ngishona phansi, ngishona phezulu. Ngishona phansi, ngishona phezulu. Ngishona phansi, ngishona phezulu.
Okay. Ubhiya uma ngithole kabhiya ngiyaxolisa ukuvusa yami Ayikho inkinga because it's you. ngoba nakhona ngitsheliwe kuthiwa kakhahlela isicapha ya ngakwazi ukuthola mina uzobona na ukuthi wenza kanjani ukuthi ngifuna into engathi insimbi into ezongishisa Into ezokushisa. kuzoba stiff Oh, kusayona leyo ndaba i-wallet ngiphinde futhi ngo-e-wallet. ngawuthokozela kakhulu Kuze-ke manje kube khona ukuthi uthenga okuningi. Uzokufakela 500, alright? no futhi ngithanda kodwa phela ngoba wena onginikayo angithi awukho ayihlangani le mali le nale ngiyiholayo ayi yo anything sengiyawuthola wena. hayibo u-adjustela mina awusengiyayithola bengisilole yani intandane ke But-ke akho So iyalunga yes. Give us time ayinaso spice. hayi no ingami ispice ispice mina angithi ispice mina ngoba ngingaphila ubhiya mina uzombona ngizomntanda ngishona ningijule ngispina kanje ngespin top angithi manje ngingikhathali ngiyabonga ngicela ukuphuthuma kubhiya ngoba ngifuna ukubambezeleka ngisala ngakhathela isicapha anything like what? But then we has anything for you, ne? Anything like what? Yes. Anything Like that. kabonga basi Ayikho kabonga basi hey uyangithanda Zabazi ukubuyela manje sengibuya ogcina ngithi sengibe ngashala ukubhiya babili abathathu ubhiya sengibe ngakline namagqeka abanye abantu engabona bale khaya ngivele ngenze mangincoma sengibe ngenze into isiphihla ngathi ngasha ngenze nalo wakusasa umsebenzi yazi la kunengane kadade wethu bakhala bengifisa ukucela ukusheshe ngiphume angiyena umuntu othanda ukushesha aphumeke emsebenzini kodwa bathi inomhayizo ivuke into engathi imarala manje yimina lapha. no izamhayizo so yimina mfana manje ngimkhothisa izihlungu njengoba manje lengane uyivuka umhayizo inesifo engazi ukuthi ile nemarala kanje bese like maspite best ama-tablet and those things izona lezi zenza ukuthi bese vomhayiza ngathi ngahayiza igcolo lonke bese uyimbambatha eshobi la kusekhaya manje mina okwazi ukuthi ngikhothisa izihlungu bese iba right mabe ngifisa ukugoda ngiyaqala uyakhothisana ihlungu. yes ngithi mina bela ngicela ukugoduka ngekhaya ngikhathalelo njalo Manje uzogoduka kanjani? uba unongcobo lo lethukana lo security bengimshilo Ubani ngcobo kanti? Kade ngitshela ngcobo. Asidlule kodwa lapho ethi. uyaudi uba kodwa ngizohamba ngayo unaye uba nginayo app kodwa nginayo yona uba but ngizokwenzela la. okay ngicela ngirequestele manje uyazi ungcobo konta yishilo unabantu bakhe uthe abantu ba usa into engathi stock file like stock file sama uba uthi uba 1 uba 2 no wenza usima ngayithola ngizobe security babenza ama over the moon ngicela ukuthi uyenze ibe kumina leyo mali veke wallet ngale ndlela ngoba ngibuyile uma ngiphuma uzokusisa ngicela ungifakele ngingale ndlela la ngike ngisahlupha sengobuya kasekuseni ayikho inkinga uyazi ukuthi mangikhipha kuwena ayikho nje inkinga yabona vele ukuyenza ngivele ngithi so how they go so no ngeza okay
Kuzoba imalini konje? Usho ibheli 300. Okay. 300. Yazi asenze kanjani? Mangifake u800 Yabona umuntu 800. Ah, 800 sonankinga. Ngiyahleza yonke ngisizwa ngibuye. Yazi mase ngithatha sokwama. Hayibo, sorry. Kusho ngathi ngithatha sokwama. Sengizibona manje sengithatha sokumzali. Yabona ngifana nomzali kimi. Yabona mase sengize ngathi ngizibona kumuntu angazi ngikuthazela kanjani. Ngikuthazela njengoma umuntu ongathi ngaba uyazini? ngangenza noma ngithathe njengomuntu omaziyo. Uyayifaka kodwa. Ngizoyifaka nje manje. Sengiyibamba kanje before inetwork. Ngithi ngena ngisondeza. Ngizwile ukukhala indaba. Yabonke. Hayi. Lenga nemayiqala ihayiza. Kusekhaya. Sengifuna makuve nginikele sawoto madla. Yizivaselini obusisiwe. Ngithi bo shange iqoyi. Nama Iphaphame. ukuthi Hayi zikumina. Zikumina zonke izinto into engizama ukuzwa. Zikumina. Ngiyabonga basi. Okay. Ngiyabonga basi. Okay. Mina ngindoda ongayethemba moya energetic stress obsessive. Thembi. Yabonke. Okay. Uvela ungezikile umuntu ongathi. Yakathi. Uzuba nami uzafika usula. Okay.